Kunjani? Ngiyapheleka futhi njani? Alright. Sure. Bengenzela ukuthi ke manje sesingaqala ke manje. You ready? Yeah, no problem. Njengoba wazi ngomhla ka6 September 2025 kune South Coast Hip Hop Festival eyenzeka ke khona la eSouth Coast endaweni lapha ya South Coast Mall izobi lapha ya eCapello lapho izobi khona. On the line ngine one of the founder okanye one of the member founder ye South Coast Hip Hop Festival simbiza ngo DJ Excellent. How's it DJ Excellent? Unjani futhi Mbongeni? Hayi ngiyaphila kahle kakhulu futhi singezwa kuwena. Liphethe kanjani ithika guys? Hayi, ngathi nje hayi khamba kahle yonke into yonke into right ya kuthiwani ukhala kusisa. Ukhala kusiza alright. Njengoba sengishilo lapha ukuthi sikhuluma ngendaba ye South Coast Hip Hop Festival mkhulu umcimbi owenzeka ngala endaweni yase Potchefstroom yako Margate, Shelly Beach, Bobo, Nyandezulu, yonke indawo le. Awusitshela kabanzi ngalomcimbi lo South Coast Hip Hop Festival eyenzeka ngomhla ka6 September 2025. Nje just ukubriefa nje kancane futhi Mbongeni. I-South Coast Hip Hop Festival ngasho ukuthi event eqale eminyakeni ewu3 edlule njengoba kulonyaka senza i-event yesithathu. So i-event le ifoma abantu nje aba well known when it comes to hip hop yase South Coast. Asebeningi eziningi abezizibili when it comes to hip hop overall KZN. They've been doing songs, they've been on radio, they're doing shows. So we end up saying, let's just sit down so that we can do something for the KZN as a whole, not like for the South Coast only, for abantu abathanda umculo hip hop. Sesibona khona ama-festival ehlezenzeka, khona ama-festival o-jazz, khona ama-festival o-maskandi, maningi nje abo-general ama-festival enzeka. Then we sit down and know that we form up a team, let's just do something for hip hop community, and then we come up with a show called South Coast Hip Hop Festival. Start lonyaka which means annual. Alright. Uzozibuza umunye ukuthi ayibanga khona nje last year mhlawumbe ngasibrief ukuthi why mhlawumbe ngabanga khona South Coast Hip Hop Festival yango 2024 ibe khona kulonyaka mhlawumbe bekutheni mhlawumbe ufuna explain usichazele mhlawumbe. For noma ngeke ngene tuthu ama details kwaba khona nama difficulties abakhona ngonyaka odlule kube yazi ukwenza i-show or ukwenza i-event kuthatha a lot of budget. So last year kunezinto ezaklesha sabambeka lapha sakwazi ukuyenza nyaka odlule. So we end up fanele ngabe kulonyaka kahle njengoba usho ayizabe ikhona last year. So fanele ngabe kulonyaka senza i-4th annual. So ngenxa yama difficulties abakhona ayizange siyenzeke i-show last year ngoba there's a lot that happened before i-show iqale yenze. So there's a behind the scenes of focus no. Let's just cancel for unyaka lo 2024. We're gonna do it again unyaka ozayo 2025. Njengoba sesiyenza manje eCapello Mall unyaka. Okay, ngifuna ukubheka ke mhlawumbe njengoba seniyenza kulonyaka lo ukuthi mhlawumbe i-vibe manje ithola mhlawumbe i-feedback ebantwini njengoba kade ingekho ngo2024 isikhona ke manje ngo2025 ngabe njani i-vibe? I-vibe nje ngasho mzena ukuthi ihlezi ikhona ihlezi right when it comes to kule event yethu. Njengoba wabona khona kulonyaka futhi kuye kwaba khona nomkhisi khona sakhipha zathi soba izobe ingolo kunjani ngoJuly. So saboyisa ishintshe sayenza ngoSeptember. So nalapho futhi hayi kuhlamba khona izinto ezifambile kunabanye abantu abafisa ukuthi baziphathe show. So manje simesibheka mesenza ngoJuly baningi abantu abafisa ukuthi babe khona abengeke bakwazi ukuba khona nama-artist amanye besifisa ukusiwabuke kwakuthi vele uJuly kuyinyanga esuka ibhizi sabona so ama-artist amaningi esikwazi ukusiwathola. That's no le ake siyilule ngenyanga siyenze ngoSeptember la sazi ukuthi wonke umuntu uzokwazi ukuphumelele nama-artist besifisa ukuthi sibe nawo ozokwazi ukuphumelele. So i-vibe ihlezi ikhona ubona nje ukuthi ngasho ukuthi i-event nje e-South Coast whole abantu abayamukela nje isandla nje right. And then when it comes to attendance ba-attenda futhi bakwazi ba-support. Okay,
ngifuna ke ukubheka mhlawumbe ukuthi njengoba ni shiftile kuleya nyanga la befanele sibe khona ngo is it July is it July or August na later part kumhla ka 6 September akukho mhlawumbe lapho enlimala khona mhlawumbe amanye ama artists alimala khona no kwafanele senze ngo July. Okay, so 26 so sayishift sayipushela uLwekunjana u September 6 asilemalanga ukhona sister alemala khona kwafuthi aqale phansi go to some artists certificate yabo ukuthi available in a certain date asithi no wonke right, and then we do the poster, and then we push the show. So akekho umuntu owathi ngamese when it comes to line up for amathists na spirit side nangifana. Okay, ngifuna singeneke kulena ke ikhulumisa kakhulu sezongena deep ngifuna singene kule ikhulumisa kakhulu excellent zongixolela futhi but the criteria ngangabona kuma socials trend yabo blah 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 yabo the criteria enisebenzayo as a South Coast Hip Hop Festival ikhrathila yokhetha uhlelo labantu abasebenza line up exactly no leyo nje ngeke ngikwekwisa ngizochaza nespect to the point ukuthi ikhrathila yokhetha abantu abawiline up when we do event we checking ukuthi ngalo sikhathi if we book the person ngabe ubusy when it comes to iLwekunjana hip hop or umculo letrend esenza hip-hop festival. Okay. And then we check ukuthi ngabe there's a new talent ekhona eqhamuka when it comes to iLwekunjana hip hop ezokwazi abantu bayithakasele. Ngizokwenza ngesibonelo kunomfethu abantu abaningi abangamazi abasazomazi igama lakhe uGandu. uGandu. So that is a fresh talent esibringayo ku-event. Abantu abaningi bezengamazi. Yeah. So that's the fresh talent, and obviously futhi is doing something when it comes to iLwekunjana music uGandu. Yeah. Khona inxeba labalobi although bengeni hip hop exactly, but they are doing something big when it comes to hip hop. Khona uGreat Prince is one of the upcoming artists. Yeah. Akamugayo khona Press, khona Cassette, Master M, Papis when it comes to social media and music and everything. So that's how we do iChratila hip hop. Asibele sisokhe ngoba ejamaza umbongeni yacho, but wenza njengamanje awuyayideserve yini ukuthi abe kulayina. Oh no, kezwakala kahle kakhulu. That is the only criteria that we use. Choose ngomngani ngoba ama-artists own doing event not about umngani whatever, it's about ukuthi that person wenzani ngaloso sikhathi when it comes to his own music or push when it comes to. All right, no kuzwakala kakhulu ngishilo ngathi on the line ukhona laphana uDJ Excellent omunye ke i-member owanye founder ye South Coast Hip Hop Festival. Ngiyazi ke mabe bonke ukuthi ngaba bana kanjani bangaphi njengoba niba lokhuzana niba part bayo i-South Coast Hip Hop Festival, i-team yakhona kanjani bangaphi? We are team of 4, just baningi kakhulu. We are team of 4 khona umfethu ekuthiwa uSamkelo abamazi kakhulu ngoSky. Yeah. Khona uProjizer, khona uSicelo then masukubini. And igama lepressa futhi mhlawumbe nawe ubungenalo ulwazi liqhamuka through amagama ethu futhi igama lesipress njengoba siyibiza isipress lisuka alphabet amanye wamagama. Okay. So, okay, in other words, i-Pressa Entertainment ngathi uyangibeka isithombe esiright ke manje iyona ehlela i-South Coast Hip Hop Festival kahle kahle. Yeah. Abantu abahlela umsebenzi i-Pressa Entertainment efambe abantu abawu4 abakade selibalele bona igama leLwekunjana lenkampani abayifani abayisungulile nayo abayisungulile igama layo Pressa Entertainment. All right. Ngifuna ke manje nake sigabisele ke manje singena kuyona ini ke manje. Angithi manje ayisekho manje South Coast Hip Hop Festival ka 2025 lapha eMagate manje. Isikuphi la seyikhona ke manje? Njengamanje siyasukushifta kancane ngoba umozo checkile previous 2 years besiyenzele endaweni eyodwa lapha kwenye club elapha eMagate. Yeah. Level 101.
so before level 10 akade senza khona kwa level 10 manje sekuyi 101 so njengamanje sizama ukuthi expand manje sithi ukuyimuvisa nje emagisi kancane siyise eKaphelo esaCosmos so i-idea ye-event ijule kakhulu ngoba in future mhlawumbe uyayibona isema-groundini amanye amakhulu akhona esaCoast. This is the plan for event in the near future njengoba sisayenza kule ndawo lezi ezikhona around kunjani isaCoast. And every day if isikhule kahle senkulu we'll take it to ama-club. This is the effort ekhambeni kwesikhathi. Okay. Ngizwile lapha ubala ke the upcoming artist enonikezile lapha ni platform. Sengifuna ke manje unginikeze ke manje abantu ke manje nigabe ngabo kwenzela ukuthi umuntu mayeza azi ukuthi siphethe usibanibani. Ungasihlalisela mhlawumbe? Ngizoqala nje umuntu owemanje osanda keep single nokuZulu isingle nje ishisa impela kwizikhotha kuma digital platform ihamba kakhulu sinozakwe usanda keep nje isingle nokuZulu ethi ngangisengithembile so kunozakwe kune Grootman or kune legend esaSaCoast uShonji so na previous year usondisondisa sina uShonji sino Beastie sino Young Cannibal sino mfowethu odume kakhulu uthini ama content creators or everything but kodwa uyi-hip hop artist kahle abantu abaningi asemazi ukuthi umadolo umfundisi. Okay. So nje abantu abenze sure ukuthi bafika masiphinde sibe no DJ kwaSaCoast sikwaziwa ukuthi when it comes to SaCoast one of the local DJ abayidlala hip hop obizwa ngokuthi DJ. So baningi DJ. Okay. So baningi nje ku line up sinomfethu segama lakhe futhi oshisa kule nsuku obizwa ngokuthi izwa umuntu bese ngambala previous uMaster M no Ilo the big guy sinomunye umfethu ekuthiwa uStefe Ingwena no Camel no Master M nabanye abafethu ngoba this is the event for SaCoast khona abafethu basemuzukulu ekuthiwa uYoung PS no Alpla abasemuzukulu ngoba lento yeSaCoast as a whole not like ukuthi mhlawumbe indawo mhlawumbe ukuthi indawo ethize SaCoast as a whole khona nje abafethu abasha abantu abazoqala ukubabona kodwa bayabazi ukukhamisa umusic wabo ukwenza ama-event the2 Young PS waplus I mean ubhizi ngokhulu ngokwenza ama-event when it comes to ngale emizukulu yena umuntu ohleze when it comes to ama-event. Alright. Ngifuna ke manje singene ke manje sesizwile ngeline up khona ke lokho kuthiwa kuzokwenzeka before umcimbi ungomhla ka6 but before uqala umcimbi kune is it open mic? Yeah. Ngifuna uthathe usibeke ngeopen mic ukuthi kuzobe kwenzakalani. So kune open mic kune cypher kune beat session. Into ezo3 ezoqala zenzeka before kuqala umcimbi. So open mic yilabantu laba mhlambe uMbongeni uyacula uyirapper but this year akakwazanga ukuthi athole i-chance ukuthi abe khona kwi-line up ukuthi lonke ngenxa ukuthi mhlambe azizinto ezibhizi kade ezenza when it comes to music but uyafisa ukuthi aperform ngosuku le-event so iqala lapho-ke i-line up sivale ngomhla ka-10 July bekune-email ekade ikhona ye-Press Entertainment usenda ingoma yakhe eyodwa u-athashe nethikithi lakho le-event ukuthi ulithengile ithikithi le-event and then thina bese silalela ingoma yakho and then mase siya-approve siya-responda back kwi-email ukuthi uyaqualifya ukungena ku-open mic. Okay. So yeah. I-open mic oqala le mase uba khona ile kunjani i-cypher iswe kuzoba khona uproducer no okustation ozodlala ama-beat akhe mhlawumbe awu-2 and then abafethu abakhona-ke labafethu abanye futhi abangakwazanga ukuthi babe yiphathe open mic esingabarespondanga ba-email ukuthi yaqualify ku-open mic and then they will be access ukuthi baperform. Okay.